uma ibandla lihamba slow kumoya ongcwele okwazi ukuthi kwehle izinga lokuthandaza. Manje mali ngathandazi kukhona izinto engaqhumi. Laba bazwana sebathembisile uJesu banyukele ekamereni phezulu. Lithi iBhayibheli they were together praying. Selibabalwa laphana inamba yabo were almost 150 people. Lithi iBhayibheli bahlala kwi upper room bethandaza kuNkulunkulu. Bethandaza isethembiso, praying the promises of God. One of the biggest mistake that we do, thina sithandaza lonke uvucu lolu, asithandaza izethembiso zakhe. Itheni instruction hambani nohlala ethembiso lendinde isithembiso sika moya ngco. Shuthi ithini item yethu masiphezulu sithi woza moya, woza moya, abantu bephezulu bengashenye into bethi siyakudinga oh moya moya ongcwele moya weqiniso ke moya. I want to believe imhlabelelo yabo ibikufanele befanele imhlabelelo yabo ime iqondane nento uNkulunkulu ayithembisile. Hayi kwaculwa noma yini ngoba manje kukhona esimlindileyo. Siyayibona ingoma ezithendayo kodwa sifuna ingoma ezoqondana nento ethenjisiwe. Inthuleleni kodwa esondweni kodwa nikhona nibathandekayo.